Sanibonani. Hayi cha. Uyadlondlobala lo mlayezo. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka Allah, umdala weinsuku, umvelinqangi, ungikhona, ongalali, ongozeli, ongaphumuli, ongakhathali, ongacwayizi, umenzi weinto zonke. Uwengamele yonke inhlobo yobukhosi. Akekho nelungelo lokukhonza ngaphandle kwakhe. Uvume futhi ukuthi uMuhammad ukuthula kube naye uyisithunywa sakhe sokugcina, ngoba okunye lokho kukhipha abantu enkolweni. Mongamvumanga yena ukuthi uyisithunywa sika Allah sokugcina, azikho ithunywa thina esiphikayo sivuma zonke. Kodwa vuma nokuthi naye uMuhammad umduduzi ukuthula kube naye uyisithunywa sika Allah sokugcina. Uba yimuslim kanjalo, mongakushongo lokho awusimuslim. Lalelani-ke. Kunabafowethu abangi-inboxayo ko Germany, abangi-inboxayo ko Ukraine, ko Bulgaria, ko Brazil, ko lokuzana ko Nigeria, ko Morocco, ko Mauritania, ko Australia, ko New Zealand, ko lokuzana ko India. Hawu bengazi ukuthi kunabantu abamnyama abahlala eIndia. Ko Seychelles, go UK, go Birmingham UK bafowethu, go England, go Ireland, go China, go lokhuzana yini lenye country la buya khona uMessi, Argentina, go Italy. Hayi bafowethu, no, hayi umlayezo uyahamba bafowethu. Bayangibuza ukuthi manje bayithatha kanjani lento. Lalela ke nawe la eAfrica nawe ngiyakutshela. Mawufuna ukuthatha lento akudinganga ukuthi uzohlangane nami. Bathi nabo bakhathele sebefuna ukuphila kamnandi njengami nje. Bayangibona ukuthi ngiphila kamnandi. Akudinganga ukuthi uzohlangane nami. Lalela endaweni yakini leyo ongakhona, ngiyaxolisa bafowethu nako Jamaica, ko Zimbabwe, ko lokuzana ko DRC Congo bafowethu, ko lokuzana ko Tanzania, bafowethu ko Mauritius bafowethu, ko Mauritius, ko lokuzana ko Toronto, ko Las Vegas, America, ko Texas bafowethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu support yenu. Uma ngabe ngikhuluma ningizwa, ngiyakubonga kakhulu lokho. Ngicela ukuthi ke bafowethu nilalele kahle. Akudingi ukuthi uze la eSouth Africa mawufuna ukuthatha lento. La ukhona bheka nje, buza nje around edrobheni lapho ukuthi imasjid noma imosque ngingayithola ngakuphi. Imasjid noma imosque ngingayithola ngakuphi. Uyeke lapho emasjid noma kuleyo mosque leyo. Nawe wena ula eMzansi la ukhona, angikhathali ukuthi ukuphi neSouth Africa. Mawuse ufuna ukuthatha lento, funa nje imasjid mfowethu nawe dadewethu, gogo mkhulu, mama, baba, malume, uthole nje imasjid noma imosque. Ufike ungene phakathi ubatshela ukuthi bafowethu ngizothatha lento. Ngiyithatha kanjani lento? Angeke bakushaje ngisho isenti, bazokutshela nje ukuthi lento uyithatha kanjani. Ngiyabonga kakhulu ke bafowethu uxhaso lwenu. Asiqhubeke njalo. Ngiyaphinda, angiphoqe umuntu ukuthi athathe lento. Angiphoqe umuntu, kodwa uma uyithathile kuzokusiza lokho. uAllah uthi kuQuran, la ikraha fid din. Ningaforce umuntu, ningaphoqi umuntu ukuthi athathe lento ngenkani. Umuntu akayithathe ngoba ezwa ukholo kuye ngaphakathi. Ngiyabonga, nginithanda kakhulu. Nkosi umsinibusise, inivula amehlo, inivula ingqondo. Nani ngelinye ilanga nicabanga ukuthatha lento nizokhona ukuthi niphile impilo emnandi, impilo yenqubekela phambili, impilo ezwenza ukuthi nibe nobudlelwano nomenzi wenu, ukuthi noma sekufika isikhathi ukuthi niyahamba emhlabeni nifike futhi emathuneni niphatheke kahle. Nangelanga lokuvuka kwabafileyo sivuke sivukele kahle, umdali asehlulele kahle, asibusise ngeparadise yakhe lapho sohlala khona sinokujabula, sinentokozo ingunaphakade. Amen. Ngiyabonga.